Ngicela ama-pads or ngiphekelwa ama-pads, haleluya. But ngase ngiye kuma-menstruation, haleluya. UNkulunkulu esengibusisa ukuthi awunaye umuntu ozocela kuye, haleluya. Mangiya kuma-menstruation, ngangingaboni ukuthi ngiya kuma-menstruation, ngangibona iphenti lingcole ngendlela eyehlukile, haleluya. Lokho kwangiseva ukuthi ngingabi burden to anyone ukuthi ngicela ama-pads, haleluya. Angikaze ngicele i-pads to anyone, haleluya. UNkulunkulu-ke uyalondana sisesenyangeni yabantu abasha, haleluya, haleluya. Ngithe uma ngimbuka ngathi the grace ukuthi usakwazi ukuma emnyango in this age, haleluya, in the age of 12 usakwazi ukuthi ngicele impahla, haleluya. Nginibingelele abantu abasha egameni likaJesu. Sibonge i-youth service esiye saba nayo, haleluya. Sibonge uNkulunkulu indlela asebenze ngayo kuye. Sibonge amandla eze nawo, haleluya. Bengasikhona ukuqonda kwethu, bengasikhona ukuhlakanipha kwethu, besihlela besingazi ukuthi kuyokwenzeka, kepha sibone sekwenzeka. Ake niyishayeleni izandla, haleluya, kubo bonke ekade baplana nakubo bonke akade beparticipatile, haleluya. Ayikho into engiyenzile bazalwane, bekuyinkonzo ye-youth, bengingeke ngize ngiyenzele i-youth, haleluya. Ake nibashayele ezinye izandla ama-organizers. UNkulunkulu anandisele, uNkulunkulu aniphakamise, haleluya. Into nento inesiqalo, into nento inendikimba, into nento inesiphetho, haleluya, haleluya. Ngibuya kule family yokuthi in one roof ekhaya sinamakhaladi, sinamapedi, sinabesuthu, sinabazulu, haleluya. Mawukhuluma le language oyikhulumayo, no matter ukuthi umuntu uphendule ngayo iphi language, as long as ekuphendulile you will understand, because in one charity siya multitask, haleluya, haleluya, haleluya. Ake nishayele noNkulunkulu izandla. I think the last Sunday kuzoba i-youth service bazalwane, ngike ngavelelwa i-accident, hallelujah. Ayikho nkulu, incane kakhulu bazalwane, just incane nje kakhulu, haleluya. Kepha ngibona uNkulunkulu esebenza kule accident encane engivelelile, haleluya. Mayingivelela accident, ngangiphuma la enkonzweni, haleluya. Uma ngijika ikhona i-stop sign lesa lestradi lesi, haleluya, ngiyibona imoto ukuthi ifuna ukuginqeka, ngikwazi ukuyibamba ime, haleluya, bese ngiyazilega ihambe, haleluya. Mayihamba ngiyizwe ukuthi akusamelanga ngispeede, let me hamba ngo-40 20, ngingamjabhu 40, haleluya. Bese kuba nemoto engishayela ama-lights ngasemuva, ngikhuphula isipidi sibe ku-60, mangisikhuphula ngizwe ukuthi angisayikhoni, haleluya. Bese ngithi ithi ngiphume ngiye kule side engapha, uma ngiphuma iluze ama-brake, ngiyayizwa ukuthi ayisabrake, haleluya. Le nyawo leli lathi ukuphazamiseka kwi-last accident, ngithi hayi, maybe inyawo. Mangiyibamba ingabambeki, haleluya. Ithi uma ingabambeki bese kufika la iphuma khona itayera, ithi uma iphuma itayera ngiyezwa ukuthi sihamba ngensimbi, ngikhiphe isikhiya ukuthi ayingadumi-ke manje, because last accident instead of ukuthi ngiyimise ngangipressa i-accelerator, haleluya, ihambe kakhulu. Yama, yathi mayima ngehla, haleluya. Mangehla iviri beseliwele phansi, ngihambe ngiyolanda iviri, ngilithathe ngilibeke, bese ngiyama ngiyayibuka bazalwane. Kwehle udriver we-Uber athi, "Ni-right?" Ngithi, "Hayi, ngi-right." Athi, "Uzoluthola usizo." Ngithi, "Ayifonile." Ngisho bazalana ngakafoni, into engiyenzile ukulanda itayera lami laphana, haleluya. Ngibe nawo amandla ukuthi ngiyolilanda itayera yami, sisi yami. Ngalilanda itayera lami, ngalibeka emotweni. Uma ngilibeka, hamba udriver we-Uber, kuqhamuke i-breakdown, ithi ngi-right, ngithi ngi-right. Ngifonele abantu abanganginikeza usizo ngaleso sikhathi, kungabi noyedwa engim-reach-ayo in that time. Ngime eduze kwemoto, bese ethi le breakdown ithi ngi-check-e ukuthi kwenzakalani. Athi le vili leli libukeka ngathi liphumile. Ngithi a aliphumanga. Athi a ithi ngili-check. Ngithi ungalithinti ivili, aliphumanga, libhendile kuphela. Athi Ngithi ungalithinti, libhendile, aliyekele naye ahambe. Athi makahamba adobhe amabhawodi, athi hhayi, ngiyalibona ukuthi liphumile, ame until ngize ngithole usizo. Bazalwane, haleluya, haleluya. UNkulunkulu akasebenzi ngendlela yakho, kepha usebenza ngendlela yakhe. I-youth service ibihlaseleke kakhulu, hhayi kancane. Ibingeke futhi ihlale ingahlaseleki ngoba bekuyinto yabantu abasha. Haleluya, haleluya. USathane akamfuni ugogo, uSathane ufuna umuntu omusha asazokwazi ukumsebenzisa. Mina uSathane ngeke asangisebenzisa vele ngoba amadola angisenawo. Phela into angangisebenzisa kuyo engenza ukuthi ngithakatheke, ekuthakatheni number one, nasekubeni nenhliziyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ilapho kuSathane esekungathiwa ungithola khona. Bantu abasha, gijimani ningaphelelwa amandla endleleni. Lapho amandla uze ukuthi ayaphela, ukhona uNkulunkulu, uyaphathana. As I was saying ukuthi akekho umuntu engingamcela i-pads. Haleluya, haleluya. Until I reach age of 40, no one engathi khona into engingamcela yona. Haleluya, haleluya, haleluya. UNkulunkulu uyamphatha umuntu omusha, kepha nawe uma uyinikele impilo yakho ekuthenini uNkulunkulu ayiphathe. Haleluya. Sizoya laphana ku-Proverbs 3. Haleluya, haleluya. Sizoya ku-Proverbs 3. Ngizokwethemba njalo, semhlabeni ngizokukhonza futhi ngothando yethu Ukhona seyitholile, bafana. Proverbs Isihloko sithi ukwethemba uJehova. Any translation ukhona sethole. Mina bazalwane ngaphuma nge-recess esikoleni. Ngiyamangala uma kunabantu abalitikule itshe kodwa basaba ukufunda. Nilitikule kanjani itshe nisaba ukufunda? Mina ngaphuma nge-recess esikoleni. Niyayazi i-recess? Niyayazi i-recess noma ningabantwana be-break? Jesus. Proverbs 3. Hallelujah. Verse 1 uthi, "My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life And peace they will add to you. Let not steadfast love and faithfulness forsake you. Bind them round your neck, write them on the table of your hearts. Hallelujah. Hallelujah. Ithi ndodana yami ungakhohlwa umthetho wami kepha inhliziyo yakho mayigcine umthetho wami. Hallelujah. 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 Njengoba ukhula ekhaya ukhuliswa ngomthetho, alikho ikhaya elingenamthetho. Ikhaya nekhaya linomthetho walo. Hallelujah. Even isidakwa sinawo umthetho. Hallelujah. Ngobeni cela uzongihlalela kulesi situlo lesi la nesithula ekhoneni. Suke back. Hallelujah. Even isidakwa sinomthetho waso. Noma singadakwa kepha asifuni abantwana baso bedakwe. Even isifebe sinomthetho waso, noma singafeba sifuna abantwana ukuthi befebe. Lithi ndodana yami gcina umthetho wami. Musa ukubheka umthetho kepha gcina umthetho onikezwe wona. Don't justify umthetho, umthetho ugcine the way owunikezwe ngakhona. Umthetho wakini angeke ufane nomthetho wakwamngani wakho. Wena nawe unowakho umthetho kuwena ozishayela wona. Umthetho wakho mawungaqedwa umngani kuwena. Hallelujah. Wena shaya umthetho kuwe ukuthi mina ngizokwenza lokhu nalokhu, lokhu nalokhu angizukwenza, ngizohamba la nala, la nala angizukuhamba. Lokho kuzokwenza ukuthi kuyigcine impilo yakho ngoba unomthetho kuwe. Umuntu onganawo umthetho ufana nomuzi ongabiyelwanga. Ijaridi elingazange labiyelwa kudlula noma ubani kulo. Inkomo iyandlula, inja iyandlula, ikati nemfene futhi iyandlula. But ejaridini elifensiwe akekho umuntu odlulayo. Akusi ejardini elingabiyelwanga umuntu uthi bangadlula athi ukuze ngisheshe ngifike la engiya khona ngithi ngidabulaphi la. That's why kumele ube nomthetho kuwena kungethi kuba nomuntu ozodabulapha kuwe. That's why kumele uyishayele umthetho ukuze kungebi nomuntu ozoshaya umthetho kuwe. Hallelujah. Umthetho wasekhaya uyisisekelo sakho usumdala. Umuntu ongazange waba nomthetho wasekhaya umbone semdala akazange waze waba nomthetho from ekhaya. Even emshadweni akabi nawo umthetho. Even emsebenzini akabi nawo. Even engashadanga akabi nawo umthetho. Hallelujah. Awubi nomthetho ngoba ushadile, even umuntu ongashadanga unawo umthetho. Hallelujah. Hallelujah. That's why ubona i-single parent ikwazi ukukhulisa abantwana because inomthetho. Hallelujah. Umuntu omusha zishayela umthetho wakho kuwena. Hallelujah. Hallelujah. Umthetho wakho nowabazali equals to positive. Hallelujah. Uma unomthetho kuwena ukwazi ngisho ukubona umuntu ozayo ukuthi there is a danger ezayo kimi ithi ngiyi-prevent. Mara uma unganawo umthetho awukwazi ngisho ukubona i-danger, awukwazi uku-prevent, uyibona always usemanyaleni. At least ukuthi uhlale ungenabo abangani kunokuthi ube ney'bungu ey'ngabangani. Hallelujah. Ndodana yami gcina umthetho wami. Hallelujah. Umthetho uyagcinwa. Umthetho uyasekelwa. Umthetho uma uphethe umthetho awubambi kepha uyawuphatha ubeke entendeni yesandla ukuze ungezi ukuphunyuka. Hallelujah. Umthetho awusikeni but abangani uyabasikena. Hallelujah. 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 Nisekhona noma ngihamba ngedwa? Ngokuba iyakwenezela ubude bey'nsuku zakho yokuhlonipha nokuthula. Hallelujah. Ayikho into emnandi njengokuthula. Imiyalelo eyi-20 ithi ndodana yami gcina umthetho wami futhi wenze. Ithi hlonipha uyihlo nonyoko ukuze iy'nsuku zakho zande ezweni. Uyihlo nonyoko akusile abantu laba abakuzalile bakulethe emhlabeni, but uyihlo nonyoko ilabantu okhulela kubo la uhlala khona. Haleluya. Awukwazi ukudelela umuntu wakwamakhelwane bese uthi uzohlonipha uma wakho, because naye umama wakho. Awukwazi ukudelela itishara esikoleni bese uthi wena uyahlonipha, ngoba niyazana. Haleluya. Hlonipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zizoba zinde ezweni. Haleluya. Inhlonipho umphoko ongaboni. Inhlonipho iyamphatha umuntu. Inhlonipho iyamlonda umuntu. Ukuhlonipha ubonakala wena uma ungananhlonipho, even ekugqokeni kwakho uyabonakala ukugqoka kwakho ukuthi no, lona nje akananhlonipho. Angeke ugcoke ibhuku elibuke ey'bonweni bese uthi unenhlonipho. Haleluya. Usiqinisela istradi sonke mara uzothi unenhlonipho. Even wena ugqokile into oyigqokile, mayibonakala ukuthi uhloniphile umzimba. Umzimba uyahlonishwa, umzimba uyawuhlonipha. Umzimba awudli noma yini. Umzimba awugqoki noma yini. Umzimba awuhambi noma, umzimba awukhulume noma yini. Nakekela-ke leli thempeli likaNkulunkulu. Wena uma ulinakekela, naye uyalisiza ukuthi linakekeleke. Ubumba mazokwenza ukuhamba, ubumba mazokwenza ikhaphu yokuphuza itiye, liyahamba lithathwe bese liyaphekwa. Makuwukuthi kutholakale kulona ukuthi linesanti, liyathathwa lilahlwe leli elinesanti, kuthathwa ubumba olu-right luphekwe. Even lungaba yi-20, litholakala ukuthi linesanti, lizolahlwa bese liyaphekwa bese liyashiswa. Haleluya. Impilo-ke iyashisana nayo ukuthi izokushape, mara awuhambi uhamba ungena empilweni ngoba nakho ufuna ukusha. Uyaziprotect ukuthi ungangeni emlilweni khona ungezi ukusha. Haleluya, haleluya. Sithi siyakubona usemusha ukuthi angaphola amanxeba, kodwa iy'londa ngeke zingaphola iy'londa, kodwa amanxeba ngeke azaphola usemusha kodwa. Haleluya, haleluya. Usuney'nkaba. Bhekisisa la uhamba khona, qaphela ukuhamba kwakho, zinakekele wena. Yazi uma uyintombazane, even ukudla, haleluya, bathi bephake iy'puni eziyi-10, wena uthi, "Hayi, mina ngizodla iy'puni eziyi-2." Angithi uyazinakekela. Uma uyintombazane awuhlafuni njengenkomo. Uma uyinsizwa awudli njengembuzi. Uma uyintombazane awuhambi njengenkomo ukuthi uyahamba mla uhamba khona. No. Uma uyintombazane, check ama-step, even kune-dust. Thina sikhulele kunganayikontiri masikhula, haleluya, mara besenza sure ukuthi ngihamba ngize ngifike esikoleni iy'cathulo zami zisabhona zingana-dust. U-check ama-steps la uhamba khona. Bewenza sure ukuthi uma uthengela iteki, uthengela iteki elimhlophe, uhamba uze uyofika erenkeni lingena-dust. U-check ama-steps akho ukuthi unyathela kanjani. Uyintombazane nje in the age of 16, so kuthenga iteki elincane. Uyintombazane, isicathulo sakho sengathi igeja lokuphendula umbila. Isicathulo sesikole, bantu abasha, siyanakekelwa, abantwana ba siyaphorisha, usibeke elangeni, usithi ngebrush. Sihlonipha. Haleluya, haleluya. Ukungcola kwekhaya kubonakala kuwe. Ukungasecuritheki kubonakala kuwe. Awuphumike ekhaya ususishiya bese ubhenda phezu kwamashiya, uphume sewunomlomo ophinki, mara la uphume khona ushiya ngcolile. Liyekeleke ishiya, ungalipendi phezu kweshiya, uqine endlini, indlu iyakhile. Uyazibekela wena isikhathi sokuvuka. It's either umfana or intombazane, i-cleanness ayi-count. Ave kunzima, abantu abami, nithi niyoshada, uyoshada, nevuka ukuthi uyashada.